uyiqala uyifaka manje Ngcobo. Qala uyifaka manje imali. Ngingekho ngithi zakho. 2 months ungazi ukuthi nje imali usuyayifanga ngo 2 months uyayifaka imali during pregnancy. Nginamandla akho nimamele ngingapha ngangasebenzi. Iwona amandla onawo. Yikona enginakho. Mina ingane ngiyithale 9 months siphekwe ungekho wena. Ngiyithale 9 months ingane. 9 months. Isibi zasethi unqabele ingane yami. Iwindaba uzovuma manje ingane. Ngwana kusekufanele wenze ama-DNA sekumele ngifanye ngivumele ingane. Akho ngane ozoyibona la siphe. Kodwa imali yami izoza yona enganeni yami. Imake lo mali leyo uyokuthi ngiyipholisa ke for 9 months ungekho wena. 9 months ngiyihambisa mina ngedwa siphe ngiya kodokotela ukhona wena. Yona ndlela ongitshela ngathi ngane akusiyona. Ingane eyakho siphe ngi 100% sure ngalokho. Kolongo TV Productions sikubingelele siphinde sikwamukele kwenye episode yethu la sisuke sizama khona ukuthi sizosiza abafowethu noma mhlawumbe sizosiza abantu abasuke benenkinga ezithile ababhekene nazo. Namhlanje ke sila nomfowethu la njengoba sihleli naye uyena ozobe eseyichaza ukuthi ubani futhi uvelaphi isitori sakhe sithini ngoba uyena osicela ukuthi sibuyana mfowethu sikubingelele siphinde sikwamukele kwenye TV Production. Mhlawumbe angiqale ngokubingelela izizathu sokuthi ngibhalele ekhaya Inge Production kunomuntu wesifazane engibambisene naye yabo. Okusho ukuthi sesithandanile nje sinesikhathi sithandana and inkinga iqale ngokuthi ushuthi kube nesikhathi la akhulelwa khona. Lokhu ke eya kuma scam ukuthi nami benginakho lokho yabo ungathembi kahle ukuthi ngane yami yabo. Kwazi wasesikhathini sokuthi shuthi uma kwi-scan ke i-scan okokuqala sifike sisho i-date sithola ukuthi i-date before mina nayisile ocansini yabo. Okwesibili futhi mase eya saphinde sasho futhi i-date ephambili kunale mina naye esesenga ocansini. So besiba nazo lezo ingxabano lezo engatheni. Kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi ngigcine sengiba nakho ukuthi lezi zinto zama-scan mhlawumbe okungenzeka ukuthi zibuye zishaya eceleni. Ngoba bekuwumuntu ebengibambisene naye ngagcina sekufika esikhathini sokuthi ngamukele ukuthi no ingane yami. Thola ukuthi before aye kuma-scans uthi ubuvela unayo lento yokuthi ingane akusiyona yakho. Mhlawumbe isiphi isizathu ebesenza ukuthi ube naleyo nto lemqondo nakho ukuthi ngoyazini kungenzeka ukuthi le ngane akusiyona yakho. Yabona nje okokuqala ke engingakusho ukuthi umama umuntu onolaka yabo. Yabo and ngaleso sikhathi masubona ukuthi umuntu usenakho lokho kungakuhloniphi. Yabo kodwa uthola ukuthi ngoba usamthanda decide ukuthi uhlale kodwa uyabona nje lapho nalapho uthi hayi khona engathi akusahambi kahle yabo. So ngagcina sengiba nawo kamadawuthi athi ahambe kanjalo. So akaze kwenzeke mhlawumbe ukuthola ukuthi mhlawumbe umsolele ekutheni ukhona omunye umuntu asenaye ebe nawe noma mhlawumbe izime kanjalo. Ngokuthola bengingakaze ngithole ngokuthi ngibone nje kahle ngimbhaqe kahle yabo. Bekulezo insolo nje izenzo zakhe begcina sengenza ngisole noma kuyinto ebingekho kakhulu emqondweni yami ukuthi ingane akusiye yami but bekuba khona nje lokho ukuthi indlela enza ngayo ngigcina sengisole ukuthi kungenzeka nakho ukuthi akuyona yami. Okay, njengamanje njengoba ubhalele Inge TV ngicabanga ukuthi ubhalela abantu abafika namakhamera esigamekweni abantu abagcina ubufakazi ngento esuke izokwenzeka. Mhlawumbe yini ofisa ukuthi uyithole kuyena mangabe sisuka manje sithi siyombheka yini le ofisa ukuyithola kuyena? Kahle kahle into ngampela kuyiyona ekuyenza ukuthi ngize ngibhalele la ekhaya ukuthi ngifuna kahle kahle sokwenza i-DNA test. And ngiyazi ukuthi mangifika mina kuyena yabo like ingakho ngize ngicela ukuthi ngicela abantu abazongisiza ngoba ngiyamazi ukuthi mangathiwa mina ngifika kuyena nje ngikhuluma into engiyikhulumayo akuzoba mnandi yabo. Akuzoba mnandi. So ingakho ngize ngabhala la ekhaya ukuthi ningisize siye kuyena sifike ngimbikele lo daba lithi kahle kahle ngifuna ukuthi ngenze i-DNA test ukuze ngibe nesiqiniseko ukuthi ingane yami.
Kodwa-ke ever since ingane iyazalwa ukhona njengobaba wayo uyayisupporta noma mhlampe ukhona ubuhiqi futhi obukhona kulezo ndawana. Ya nalapho impela kukhona inkinga ekhona because bengumuntu engathi ekukhulelweni kwayo bengingekho ekhulele yabo. Ngike ngaba nenkinga nami ngangakwazi ukuthi ngibe seduze kwakhe yabo up until waze kwaba ukuthi uyayibeletha ingane. But bengingekho nje during ukukhulela kwakhe. No. Ngingathi nje bhuti omdala isinqumo sithathile siphusile kakhulu and futhi isinqumo sobuhlakani. Sizohamba siye khona la manje simbheke uma ukuthi ukhona sikwazi ukuthi sikhulume naye. Uma ukuthi futhi mhlawumbe asimfici sizokwazi ukuthi mhlawumbe sizame ukuthi indlela ezithile siyamfonela or senza kanjani or mhlawumbe sibuya ngelinye ilanga uma ukuthi asimtholi. But kuzofanele ukuthi simthole ukuze nizokwazi ukuthi niyikhulume lento. Mhlawumbe uma sekunomunye umuntu wesithathu nizokwazi ukuthi niyikhulume kahle into yenu igcine isolvekile. Boyelo nge-TV Productions. Sifisa ukudlulisa ukubonga kakhulu ngesupport enisipha yona. Sicela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ukuze ube oqala njalo uma ukuthi Ingo-TV Productions iyadropha kube wona umuntu oqala. Njengamanje sizosuka sihambe siyobheka usisi. Ngethemba ngelikhulu lokuthi sizomthola and futhi ngethemba lokuthi sizokhulumisana kahle naye usisi sikwazi ukuthola iclosure noma ubhuti ofisa ukuthola iclosure. Siyabonga kakhulu. Qoqo. Sawubona siswami. Yebo njani? Siyaphila. Hayi amakhamera ayaphike manje ke. Okay, ngicela usondele sizokuze sizokwazi ukuthi sikuchazele kahle ukuthi why kunamakhamera. Okay, ngicela ukuthi usondele kancane mama. Ukuze ngizokwazi ukuchazela kahle ukuthi why kunamakhamera. Yonke into enziwa ngamakhamera. Yebo, yonke into enziwa ngamakhamera. Igama lami ngiwuSicala. Ngiqhamuka kwi-Ingo-TV Productions. Okuwuhlelo ke oluvamise ukungenelela ezindaweni la kusuke khona uphexihixi mhlawumbe ingxabano ezithile phakathi kwabantu abathile. Ithi indawo umndeni noma zithandana. Ngicanga ukuthi ubhuti uyamazi. Hayi ngiyalinga. Ngilalele futhi khuluma. Yebo, so siyasingeleleke kuleyo ndawana uma abantu bengakhona ukuthi bakhulumisane. Uyakeceleke oyedwa wabo mhlawumbe ukuthi sibe khona ukuze bezokwazi ukuthi bakhulume kahle. Ekwenzela ukuthi kungabi bikho mhlawumbe ukubambana noma ukuphosana ngamagama okuningi. Kukhona umuntu wesithathu ongalazi udaba. Manje ubhuti ubona ukuthi kungcono ukuthi nibize amakhamera. Ubona ukuthi kungcono sibize amakhamera. Letha la makhamera ekhaya. Yona ngibona ngicona ngoba ngiyakwazi ukuthi nje. Hawu uyajabula ke. Hayi Yona uyajabula. ngabe usinike isikhathi uze kahle ukuthi sifuna ukuthini kuwena. Manje silisa ungakele ukuthi sithini kuwena. Hayi ngangena. Siyabonga. Siswami siyabonga ukuthi usamukele ekhaya ngendlela osamukele ngayo noma ke uqale kwathi ukuthi kodwa ke siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ugcine usamukele sihlale phansi. Isifiso sethu ukuthi udaba lweni lolunga. Ubhuti sesichazelile ke iside lakhe le story. Njengoba sila njengamanje sizofisa ukuthi sithole iside lakhe le story kulolu daba. Kodwa ke ngizocela ukuthi ngiqale ngimdedela kancane ubhuti. Athi ukuthi halamuzi kancane ukuthi kahle kahle kungani eze wakhetha ukuthi acele thina ukuthi simphekezele la. Then ukusuka lapho ke usesizobe sesimnikeza naye ithuba lokuthi akwazi ukuthi aphefumule ngodaba. Mfuthu ngicela ukuthi uthi nqampu kulokho usuke wasitshela khona ngaphambilini. Uthi nje nqampu phambi kwakho usisi then sizobe sesikwazi ukuthi siqhubeke nodaba. All right. Mama ngiyathemba ukuthi uyaphila. Njengoba wazi ukuthi mina nawe sithandanile saba nokuthi sithi ungazwani kancane. Izathu sokuthi ke ngize la kuwena namhlanje ngoba ngiyazi na ukuthi ingane yami ngiyifakela imali. Kodwa manje sewukaningi mangithi ngiyazama ukuthi ngicela ukubona ingane yami uyala nakho ukuthi ngiyibone. So that is why ngize ngacela kubafowethu ukuthi bangisize lapho because ingane yami ngiyazama ukuthi ngizame lokho enginakho amandla ngikunikeza imali kodwa mase ngithi ngicela uyibone ingane yami uyanqaba and izathu salokho angisazi. Sana izathu singenisize la kuwena namhlanje. Siswami sesike sakhuluma nobhuti wabeka uside lakhe le story. Wabeka ukusuka ekuqaleni usakhulelwe washo ukuthi uke waneyinkinga wangaba khona during your pregnancy
washo nokuthi ekuqaleni kwaba khona izinsola benazo ezenza ukuthi mhlawumbe ngicine nihambe nize nifike kuma-scans nama-scans asho lokho akusho wagcina amukelile yena ukuthi kodwa ingane yakhe nakuba ama-scans ayesho izinto ezihlukahlukene ezingafani ngokuthi-ke i-technology wagcina mhlawumbe-ke ekwamukela lokho. So njengamanje ingane isikhona and ubhuti ukhombisa ukuthi uyamukelile noma kade kukhona lezo zinto lezo eziwukuthi unezinsolo zokuthi kungenzeka ukuthi mhlambe akasiyo ubaba wayo kodwa manje usukhombisa ukuthi ngathi uyamvimbela kuthena nayibona ingane yize ezama ukuthi abe khona. So uyamukela indlela mhlawumbe mengithi angithi ngibuze ukuthi uyamukela indlela umuthi useyamukela indlela lokuyamukela lokho athi ukwamukele kona sengamukelile phela ukuthi ingane eyami noma nje bekukhona lokho because angi-understand ukuthi why ama-date ama-scan engeke nakancane nje ngiqondana lami nawe esasiba ndawonye khona. Wena usabona noma sengiphindele kwesibili ukuthi uyabona ukuthi ngimisela kanjani ukuthi le ngane le yakho sengaqambela amanga kanjani why vele kuzofanele siye ekenini because lesikhathi siqala ukulala sasangisisi weekend savele salala. Ingakho ngize ngafuna ukuthi mina nawe uhambe wenza i-DNA test ukuze because ngifuna nokuba nesiqiniseko ngane yami ngempela because namanje nje angikho sure. Hayi mfoka ngcoba kho DNA test ozoyenza la kho ngane nje uzoyenza i-DNA test uqala ongane uyazi ukuthi kuphi uyayazi sigqokani lo ngane le ngiyayifaka nje imali ngiyakufakela imali manje lokho kusho ukuthini ukuthi uyayifaka imali because during pregnancy wawungekho wena kodwa ngikhona njengokuthi ngifake imali kanti kumele ngenze njani imali uyiqala uyifaka manje Ngcobo qala uyifaka manje imali ngingekho ngithi zakho 2 months ungazi ukuthi nje imali usuyayifaka ngo2 months uyayifaka imali during pregnancy wawungekho amandla akho imali ngenze ngapha ngangingasebenzi iwona amandla onawo kone nginakho mina ingane ngiyithale 9 months siphekwe ungekho wena ngiyithale 9 months ingane 9 months isibi zasethi unqabe lengane yami indaba uzovuma manje ingane ngwana kusekufanele wenza ama-DNA sesemanye ngifake ngivumele ingane akho ngane ozoyibona la siphe kodwa imali yami izoza yona enganeni yami imake lo mali leyo uyokuthi ngiyipholisa-ke for 9 months ungekho wena 9 months ngiyihambisa mina ngedwa siphe ngiya kodokotela ukhona wena yona ndlela ongitshela ngathi ngana ingane eyakho siphe ngi-100% sure ngalokho kodwa khodini akukho lubofuzo ozolenza la ngiyakutshela nje mina akho lubofuzo ozolenza angithi yabona-ke inkinga le iqala khona. Ngicela ukuthi-ke sehlise umoya mhlampe-ke sibe nendlela yokuthi sikhulume lolu daba selukhuluma kahle siswami moya engizowehlisa bhuti akukho moya engizowehlisa angithi yambona ungcoba akho lubofuzo azolenza nenganyama okay siswami ake sithi-ke ulibofuzo akalwenzi kodwa-ke ngifisa ukuthi athi mayiphuma la namhlanje akaphume enawo lento yokuthi why kungafanele ayibone ingane yakhe angithi uthi wona 100% sure eyakhe ingane ayikho isiphi isizathu yakho kodwa kumele uyibone isiphi isizathu esenza ukuthi-ke uthi wena akayiboni ingane kodwa imali uyayifaka. Okay ngizoqala ekuqaleni usiphe ngifika kena ngimtshela ukuthi ngikhulelwe waba nama-doubts kodwa azi kahle ukuthi sonke isikhathi behlala ndawonye fana nokuthi nje mina benkipitile because behlala ndawonye mina naye hlala ndawonye ngisho athi makubo bayakwazi lokho ukuthi behlala ndawonye mase ngimtshela ukuthi ngikhulelwe usengitshela ukuthi asihambe sewenza ubufuzo sihambe sewenza ubufuzo kanjani okay sihambe sewenza iscan mesibuya iscan sisho ngemuva kunala esasindawonye khona ngiphinde futhi ngithi okay fine ngoba uyaphika-ke hhayi-ke uthi ngiphindeleke ngihambe mase ngibuya futhi iscan sesisho okude kunalesi asikhona ndawonye hhayi emva lapho okay ngiyacela ukungena emlonyeni sisi wami yebo ngalesikhathi iscan sisho idate engemuva kosuku nina enadibana ngalo noma mhlawumbe kusuku enagcina ngalo ukulala mhlawumbe kukhona incazelo owaba nayo wena lapho kudokotela ngalesikhathi futhi usubuyela kwesibili wabuyela kudokotela ofanayo noma wamshintsha udokotela ngamshintsha udokotela okay ikhona incazelo mhlawumbe wayithola ukuthi kungani iscan sichoose ukuthi sona sisho idate engemuva kwedate enanigcine ngayo kwenza ucansi hayi bangitshela ukuthi okungenzeka ukuthi because simina ngedo oqala wathena kukhona omunye owafika lo oqale ngakena ukuthi na iscan sasho ukude wathena ongenzeka ukuthi na
wathena nalabo abanye ade besanda kufika bashaya isikeni esingaphambili. Ngambuza ukuthi ikuphi inkinga, wathena hayi usazothola usazobuyela kumina usazongifonela. Kwagcina kanjalo-ke ngaze kwaukuba ngiyahamba ngiya komunye nomunye futhi kwenzeka the same thing nabo bathi uzobuyela kimi. Kodwa nje ngi-100% sure ingane eyakho isiphele. Kuyikona ukuthi into engenza ukuthi ngingafuni is because angafike silale kube mnandi. Mase kumnandi mase nansi-ke phela manje ingane-ke isikhona sengiyamtshela ukuthi ingane isikhona isengikhulelwe useyaqala useyebani gagaza manje siyagagaza engazi ukuthi wagagaza mhla siyenza ingane kodwa angazagagaza siyenza ingane mesikhona futhi manje siyagagaza. Okay dadewethu ngiyakuzwa uyalibeka udaba lwakho kodwa manje angi-understand ukuthi ukuthi ube nama-doubt kungena kanjani ekuthenini manje ungakwazi ukuthi umnikeze i-chance yokuthi abone ingane ngoba phela uthi ingane yakhe. Inayo phela inkinga. Ngiyakubona kweyikene sesadlula khona ngagcina ngamukela ukuthi okay. Imake bhuti manje ngicela ukubuza ke bhuti. Kahle kahle wena la uzobuza mina imibuzo oqani fe namakhamera ngangitshelanga. Angingitshelanga nje ukuthi yenza amakhamera. Mina ngenza ngoba ngiyakwazi unje. Wena le ndlela kube bese sizobabili ngabe kwenza. Okusho ukuthi uyigwala ngempela wena. Wena ufuneka kuze kube khona umuntu wesithathu ukuze kumasilingise ngoba ngiyakwazi. Ufuneka kuze kube khona umuntu wesithathu. Okay siswami ake Hayi ngichaze. ngathi uzomela ubuze lo ufike nayo yonke le umbuzo mina akho mbuzo engizoyiphendula manje. Ngenzela ukuthi dadewethu la ubhuti naye mhlambe uzogcina ephumile kule nto yokuthi ufuna DNA. Ugwala ngoba njengamanje iyafuna uzobiza umuntu wesithathu bengeke nje uzungitshela ungifonele ufike uyakwazi la ekhaya bungeke uzufike la ekhaya uzotshela ukuthi sikhulume kahle. Okay siswami ngibuze iphi ingane njengamanje? Ingane isekhaya emakhaya ihlala emakhaya wona ugogo wayo wazi ukuthi ingane iyondliwe cause yena akayazi ukuthi iyondliwe ingane efanele izondliwe ugogo wayo ngempesheni yakho kwayo cause nakazi uyayifaka usanda kuyifaka 2 months kuphela sibe uyifakile imali manje kumele ngifake imali izowenza lo mali leyo izowenza kumele ufake each and every month ingane isayincane ikona ngingangamandla ingane isayincane nedinga eziningi awukwazi wena lokho awukwazi wena okay ayize kumina ingane yami ize kwena ayihlale kumina ngaphela sinthweni siyavuma manje wena ukuthi ingane yakho siyavuma musulungu ungifake imibuzo angifune imibuzo futhi mina nangu umuntu engikhuluma naye owekhona wawukhona futhi wawushayela izandla ngingekho siswami kodwa ke njengoba sengize ngafika njengamanje sengiye-involved mhlawumbe ongenzeka ukuthi wawushayela izandla wawumtshela ukuthi engikuzele mina ukuthi udaba lolu luxazulule awungiyeke angifune ukukhuluma shuza kuyona yami phela akuyona yakhe ingane sikhona akhonga nozoyibona manje kumele ibone nani ke sibe ubungekho nakho sengikhona manje sengikhona manje angifuni ukukhuluma nawe sesami awufuni ukukhuluma nami awufuni ukukhuluma nobabuye nani nonke kuyongisiza nje ukuthi niphume la ekhaya konke oqala ngifeni namakhamera la makhamera lawa enzela ukuthi kusasa makukhona okushintshayo mawukhona okushintshayo sazi ukuthi sinobufakazi bokuthi leyanto leyana esasikhuluma la iyenzeka kanjani. Sizama ukwazi ukuthi unqabele ubabo engane ekuthena nabona ingane yakhe. Kodwa imali uyayivumela yona. Imali yona kodwa awuyinqabi. Uma kuwukuthi ubabo engane akuvumela ukuthi ayibona nemali nayo futhi ayingezi. Kulungile. Sizama unesiqisa ukuthi ingane yakhe. Yebe yakhe ingane. Kulungile. Asani DNA. Le mali la ifakayo kusayisincephezelo sokuthi ngangihamba ngedwa lapha. Ngicrave ama cravings wekhona wengekho. Ngihamba ngedwa eclinic wawukhona wawungekho nyoka izintaba mina ngishiswa ilanga wawukhona wawungekho siphe. Ngangithi mangikufonela ngikubuza ukuthi siphe kuphi ngicela uzongilanda eclinic wawuthini. Awusho ukuthi ngikholela kumele ngikhokhele yonke lonto manje ngikhokhela ngithi ngangingedwa ngenza lengane. Ngangingedwa. Ngiyabuza ngangingedwa yini. Mfowethu ake ngibuza mfowethu. Unemoto? Hayi imoto anginayo. Sizoma uthi ucela kulanda uthi akulanda ngani? Wehlula yini ukubhalisha ngisekwa bakhona ama Uber manje? Wehlula yini nje ukuthi ngangasebenzi kwakumele ngimele ukuphande wawungase uyenza kanjani ingane ungasebenzi? Uyenza kanjani ingane? Cazoyondla ngani lo ngane leyo? Okay sizama ngicela ukubuza. Ngesikhathi ukhulela usebenza. Cha ngingasebenzi. Wangigoma wayenza kanjani? Ukuthi uhamba naye ke lo bhuti nizohlanganyela mina. Nizohlanganyela mina. Angihlanganyeli ngizama ukuthola ngizama ukunderstand. Uqina mina ngemibuzo. Angizofike naye. Kade ngimbuza naye manje. Sengibuza wena ngizama ukunderstand ukuthi
ufika kanjani nekuthenini uthi wena usanxephezelwa? Mina ngizosebenza kanjani nginesiso singaka? Sigunku sesiso singaka? Umuntu asebenza umuntu onesigunku sesiso? Kodwa ngibuze. ngesikhathi ungakakhulelwa benithandana ku right. Yes, kumnandi ku-right, yebo. Ubusebenza yena engasebenzi. Naye besebenza. Angazi kwenzakaleni. Unescam too much lo angimthembi. Pheme kwakona lokuthi ayasebenzi unamanga. Ngaphela useneyintombi unamanga. Ongenzeka ukuthi unamanga. Mfowethu. Ngicela ukubona ingane yami mina. Yilona lokho engikushoyo. Sekuqhamuka okunye ka awukazi mfowethu mina ungitshela ukuthi khona omunye umuntu ubuthe kumina uyena. Nakho sekuvela ukuthi ngoba uneyintombi. Angazi mina. Awuyazi na lo nto yenzeka sayikhuluma adlula sisathandana indawo amantombazana. Sayikhuluma adlula indaba yalo. Manje ngazi sevusela ngaphela kanti sase right nje olalonke. Cha seswami into esizele la sizele ukuthi sizolungisa udaba lwengane. Hayi udaba lwamantombazana. Ulethe olami nawe udaba nengane ke yami. Udaba nje lwengane. Ingane yamdinga ubaba wayo. Ngokuthi uthe yami. As much as imdinga uma wayo nobaba wayo yamdinga. So okungcono umdedela ayibona ingane. Akho ngane azayibona. Mawunqaba ukuthi ngiyibone shuthi akusiyona ke yami. Wena vuma ukuthi ingane akusiyona yami. Kodwa manje into lokho uphamba manga ekusize ngalutho. Kodwa ekugcineni ngizolo ngifake imali. Ekubeni ngifake ingane engayona yami. Uyazi ingane akuyona yami ngitshela mama sekusiyona. Uma kuyami lethi ingane yami ngiyibona. Sithi ingane yami yohlala emakhaya nogogo ngekhona ngoba bangisho futhi ukuthi sengiready thatha over. Usu-ready manje base kuthanda wena. Ngoba sengiyakhona sengizoyi-afford ingane yami ayibuyele nje mina. Hawu uyajabula so. Azweni. Manje kumele ngibe khona nginga-afford. Kufanele kube khona. Akufanele kube khona Kodwa ibona ingane uyasazi ukuthi izathu ubaba zasenze uyazama. singakhona Kodwa kusala ingane afanele ikhule yazi kahle ukuthi ubaba uyazama. Sizwabi ngicela ingane sikhuluma ngayo, sikhuluma ngane ayisesiswini. Ayizobona kanjani ukuthi ubaba uyazama? Cha ukuba but ukuba khona kwababa nokuba khona kwamama kudinga ukuthi uzusebenza. Lo support nje engitshengisa support ngibona ukuthi hayi ubaba omntanami noma engasebenzi at least ukhona uyangisupport. Uyo yonke into engidlula kuyo. Manje support kanjani mntwana? Yalo umuntu enolaka nje enje. Akuhlaleshi nanalo umuntu isho inhlonipho angangasayithola. Yabona futhi ezinye zezathu lezo esenza ukuthi ngize ngicine sengiqala eduze kwakhe. Because manje lo muntu lona akukhulumeki naye. Uhlezi enolaka ngathi uthini inkinga yakhe. Lezo futhi zona izathu nengane ngicine ngasathemba ukuthi yami. Because manje ngiyabuka ukuthi lo muntu angikhona ukuthi ingane yami njengoba ngihloniphe kanje. Ngoba ngithi angiphuzi nje wesiphe. Awuphuzi. Ngingabe ngikunenga ngengane engesiyona ngabe nje ngisithatha place. Angiyibona phela ingane yami. Asambe senze ne-DNA test mawukuthi uthi awunankinga nokuthi yami sibothe okay awunankinga yami ngempela. Ayize kumina ngenze i-DNA test bese ngithatha over ingane yami. Futhi lento silosiziba kahle kahle yona into eyingenamba engizele la. Ngifuna ukuthi mina nawe sene-DNA test. Yona into ebaluleke kakhulu. Akukho DNA test ozoyenza la. Manje Akukho ngifisa DNA kuthiwa test. nami le ngane. Eyakho ingane Manje DNA ngiyatshela test nje ukuthi ayikho i-DNA test ozoyenza la. Ngobani? Buti ngicela umencane ngoba ungekho Yini sithandana. engenzeka ukuthi Uzomela buti, uzomela. Wawungekho buti. Kodwa Futhi akazange azakucela ukuthi Yini ushayele engenza izandla umntwana lethami ne-DNA siyenza test? ingane. Akukho DNA test ozoyenza wena la. Ngoba Ngiyakutshela nje. yini ezoyivesa Ingane eyakho kuzwe lokho. Ngibona kuzovela i-DNA test nje lokho. Ngicanga ukuthi bonke la nto ufike nabo ngiphumele nabo. Kanjani ngaphela ngizofuna ingane yami. Hayi uyambona angithi uyayibona nazi-ke inkinga-ke akuyona yami le ngane le. Siswami Akusiye yami le. hayi mbukeli siyazama sisazoqhubeka sizame njengoba nibona uyalwa but ke sizoqhubeka sizama ukuthi sigcine sikhulumisanile naye okwamanje sicela ukuthi nisixolele sibe simlandela.